Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ubalile uthi ke mina ke nginokuphupha ngidla ukudla kodwa uma ngidla lokho kudla kusuke ukuthi ke ukudla kwesipuni anangisiyo umuntu ke ojwayele ukudla kwesipuni kodwa ke ephusheni ngiyaphupha ngikudla ngabe ke lokho kuchaza ukuthini ngicela ngisize bandla ngaphambi kwengiqhubeke bengicela mlaleli ukuthi ke bakithi usubscribe bakithi YouTube usifollow ku TikTok ukuze ke noma ngabe nini uma ngifaka ivideo uzoyithola ngokusheshsha notification noma ngi-live uyithola notification uzeyibuzela wena amaphupho ku live wethu ku TikTok. Ungaphinda ke ucela inamba ku inbox ka WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekseni njalo uma ke uphuphile ukuphupha ukudla kwesipuni lokho kusuke kubika idliso abakufaka lona njengoba ngishilo ke ngicaza amadliso ngishilo ukuthi khona ke nedliso elifakwa ngephupho leli phupho lisho ukuthi ke khona idliso ke abadlisa lona balifaka ngephupho ngakho ke kuzomela uvuke uphalaze abantu abadala bayakuvezela ukuthi usangakunqoba lokho uma ukuthi ke nawe unephupho kanjalo kumele nje kuseni uvuke uphalaze noma ngabe yini lezophalaza ngayo kodwa uphalaze ngoba sinsikhathi umuntu ke siyaphalaza eyibone lento ayiphuphile iphuma kwesinye isikhathi uma ukuthi uphupha ukudla kuyenzeka uvuke nje la ngikhomba khona esifubeni noma ngaphakathi kungathi kunento ekhona kusuke lelo dliso lingenile lingaphakathi kuwena so kumele uvuke uphalaze. Ngabe ngenawo nombuzo ngabuzo ke comment ngizobe sengenza yakhe ivideo ngikuphendula lapha ku YouTube nisale kahle.